Jesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele umpostoli Msibande egameni likaJesu, ngibingelele umama Msibande egameni likaJesu. Ngibingelele abefundisi bonke abakhona, nomama bakhona, nobaba bakhona, nomshayi wensimbi egameni likaJesu. uJesu Kristu uyinkosi. Lona-ke okhulumayo uFilimon okwamwelasi lapha eLambothi ebranchini yaseLambothi. Akukuningi kakhulu ngesinye isikhathi. Ngomsombuluko engithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu. Leli gama lithi uJesu Kristu uyinkosi ngithanda ukufakazela ngoba liyasebenza. Kodwa uma ulisho ngenhliziyo yonke ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngomsombuluko ntambama ngisho bengisebhavu ngizwa bangumsinde emnyango lapha khona bamemezayo babangumsinde. Hayi ngeke ebhavu bese ngiyaphuma bese ngilungisa ngapha ngiphoke ingane ngale kocingo ziyambemeza zithi nansi inyoko enkulu. Hayi bese ngiyakhona ngithi shonele basebedayi ikudle nje lapha yaya ngasendlini. Hayi bese ngithula ngini. Hayi ngithi isikhathi bese qhamuka sibuya futhi inkulu ingaka lomphilo nabona wafela. Ngithi mama hamba ngigeke ize ibisifika isiyama. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi ime ihambe. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi isilala phansi ngekhaya ilivuse ilale phansi ibisihamba kancane ibisifika phambi kwami bese ngisondela ngithi uJesu Kristu uyinkosi ilale phansi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi ilale phansi. Yasisuka isiyahamba ngase ngishaya la emhlanje ngenqamuli ngithi kwezu3 yaphela bathi uJesu Kristu uyinkosi. Ngoba sithi ngabe lentoba leli kuyangena kubo yabona azizofuna elokuzelekhini. Kodwa yafika lapho ke ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Yaphela khona lapho ngathi thatha ngijiba lapha ngathi uJesu Kristu uyinkosi ngoba ibizosilimaza bathi yonke enkulu kabe bazishaya. Kodwa ngoNkulunkulu ukuthi yabona sikwazile ukuthi sinqobe ngaleli gama uJesu Kristu uyinkosi. Hayi leli gama zihlobo kuyigama ngempela esinikwe lona sivume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi liyasebenza. Ngikhumbula ngokusuku ngisekuthongweni uNkulunkulu wangithanda ngibeka esizibeni emfuleni omkhulu ungenisa umfula. Amanzi angcolile cisho suka mhlawumbe ngale kuze leshonele umfula omkhulu. Bengiphakathi emfuleni lapho lo mfula kule ndawana nje abone ekhompo yaphandle nendawo. Uyakwazi ngapha ubambele kulensimbi ngapha nangapha bese kuyakhomba phakathi. Kodwa manje kunabantu abawu2 akade bengapha bayakhuluma ngibezwe ukuthi bathini. Bayamemeza angibezwe bathini abantu afika amanzi kaka sekukhula bamshaya oqala bahamba. Owesibili wamemeza lapha nememeza angimuzwa ukuthi uthini. Lafika igabla sekukhula mshaya wahamba basala ngeke emfuleni. Uma ngimila emfuleni lapha eza amanzi amagabla sangaphezulu kwami ngishaya la ngakhumbula igama lokuthi uJesu Kristu inkosi ngalisho kathathu kwaphela nya umfula ngakwazi ukuwela ngabela ngaphesheya. Igama lokuthi uJesu Kristu inkosi sihlobo liyasebenza sibonga kakhulu isivumo sokuthi uma usuxakekile ukuthi uJesu Kristu inkosi uzosizakala. Okugcina-ke imoto yami ibinenkingana endleleni yami yabona ibila ireject yakhona ibivuza la phezulu bayazi kodwa ukuthi uma ngabe kucebuke phezulu lana awukwazi ukuhamba ngoba idinga yolungiswa. Manje bangifuna ukuthenga ireject eThekwini ngathi ngizohamba kanjani. Hayi nangempela futhi ngithathe amanzi ngathele
lapho ngathi inkosi ngicela ukuhamba nale moto khona inje ngicela amanzi wabamba angaphumi la kule jet ngoba bengahlala lapho ngathi inkosi ngicela ukuhamba nale moto ngifike ngishiye sitenge ngigibela amateksi ngihambe ngeThekwini ngiyothenga kule jet bathathe umama wathi mama uzosala la sitenge ngithenge impahla efunayo ngizofika la ekuzeni emotweni hayi nami phela faka amanzi ngithi kazi ngibeke bethi ayithuli nje iuhafu fika sitenge ngifike ngivule ejeta ngikuagwela amanzi bese uma agwela amanzi ngayishiya lapho ngagibela itaxi ngayiThekwini ngabuya ngejeta ngafike ngahlola amanzi agcwele sabuyela ekhaya fika ekhaya ngathi hayi ngiyadlula ngiyabona phela ukufaka ijeti nangaphela manje faka amanzi asagcwele ngithe mangifika komakheniki eMandeni ngifika ngemanje aphuma wonke amanzi azawu uNkulunkulu simanga babeqaqa babefaka ijeti omusha uJesu Kristu uyinkosi